Mbuyiselo, omunye wama-candidates angenelele ukuba u-president kwi-Umuzi Wabantu Youth Parliament khona eHarding ezovotelwa ngomhla 23. Engeneleleni kwami ekubeni umongameli we-Youth Parliament kungenhloso yokuthi kumele sizame ukuthi okokuqala ukuthi la eHarding ama-sports anakwe ngendlela elinganayo. Sizame ama-business expose njengoba sazi ukuthi sonke asokwazi mhlawumbe siphumelele ngokuthi aqashwe. Abanye ekugcineni kuyomele ukuthi mhlawumbe babe abaqashi. Siphinde sizame nalaba abazimisele noma ekugcineni kumele kube ukuthi impumelelo yabo imele ekuthenini baqashwe, bazanyelwe amathuba emisebenzi nama-in-service trainings. Siphinde sizame nezinto zama-arts nakho konke okunye, nabaculayo, abamodelayo, kubhekwe nabo bonke laba ngoba ekugcineni vele futhi sonke asizokwazi ukuthi siphumelele ngesikole. So ama-pillars of strength esinawo awu-6 kwi-campaign engiranayo engeke ngikhulume ngawo manje, amanye siwezwa ngomhla ka-23 ngosuku lokuvota. Bengizocela ukuthi sifike ngobuningi bethu. Ngiyabonga.